Sanibonani la ku-One Show Phakama, nibingelela sifunda. Siyacela nje si-One Show Phakama ukuthi ni-like, ni-comment, ni-subscribe babukeli bethu. Esiniphathele khona-ke namhlanje. uNtencane ulokhu eqhubeke njalo nokuqupha umlando emculweni kaMaskandi. Ukhumbula mbukeli wethu, uNtencane waqala ngokunqoba unyaka. Uselokhu eqhubeke njalo-ke lapho khona elethelwe i-Golden Award eveza ukuthi usedayise kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana. Lapho khona-ke ebonga khona ukusekwa ukuthi eze efike kuleli zinga. uNtencane-ke uvezile ukuthi uyabonga nje ukusekwa abalandeli bakhe nawo wonke umlandeli kaMaskandi emva kokuthi ethole i-Golden Award emcimbini kaKhuzani igcwalisa Spring Picnic, lapho khona-ke bekugqokwe izinto ezimhlophe qwa. Lapho-ke kuvele khona ukuthi kuyamkhanyela umfokazondi uNtencane. Ngabe-ke uthini owakho umbono mbukeli wethu ngalolu daba? Siyacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi ku-comment section, ungakhohlwa uku-like noku-subscribe. Ngiyabonga.